Ya bafowethu, sanibona. Isikhathi sokusebenza-ke lesi. Yabo thina sisemsebenzini manje. Ayikho indoda evumele kulala lesikhathi. Indoda elala kuze kushaye u-6 umfazi lo, umnqolo loyo. Nibulale. Ngalesikhathi kuhamba amadoda-ke manje. Vukani madoda nosebenza, vukani thina kade sesikhathele. Akuphandwe manje, asifuni ukuthi uma kufika uDisemba abantu basicela imali yogologo. Hhayi, vukani madoda, vukani. Sambeni siyophanda. Isikhathi sokusebenza lesi. Sona isikhathi, sona isikhathi sokulala lesi. Umsebenzi ebusuku. Makuthi awusebenzi vuka ndoda, hey. And nizonithiphisa nga something. Uyabona makuthi awusebenzi. Ungayivaleli endlini. Uma ufuna umsebenzi, phuma, ushaye umoya. Hlangane nabantu, uye la kuphuzwa khona noma ungaphuzi. Uhlale nabantu. Hlale kodwa ungabe isicefe, ungaceli kakhulu imali wasokuncisha. Ubalekela uma ufika. Uhlale nje nabantu, urelax, ungasitsheli usizi lwakho. Uzothola into eqondene nawe as long ebantwini. Uma uyindoda vuka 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 ungajabulisi omakhelwane. Ukubona uvukulele no. Vuka nawe uthathe isikhaftini esingenalutho noma uthathe isikhaftini usidlele epakini. Ya. Zama impilo ndoda man. Ungavumi ukuthi abantu bakubone njengesalukazi uvuka la ekuseni ulele uziwasha izitsha upepana ney'ngane. No, vuka ndoda ulandele ezinye nawe uzobona phambili njengendoda. Nathi sasingasebenzi. Ngeke umuntu wazalwe esebenza, umsebenzi uyafunwa madoda. Le nto yokuthi nibhizi lapha nitshala imitshaza phansi, no, ayikho right. Vukani madoda, vukani. Indoda must work, isebenze indoda. Qinisele entweni eyodwa, niyeke ubuvila. Nina nifuni ukusebenza. Ayivuke indoda iyosebenza indoda. Ya. Indoda ayivuke itshale, ilime, yenze. Uma kuthi igoli liyakuphika, goduka uye ekhaya. Isebenze indoda. Foni yami lutho ndoda. Hayi bafo, ifoni ulahlele mfowethu.